Isimo besishubile ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa saseSenekal. Uphiko lwentsha yeANC luthi ezobulungiswa kuleli azibasizi ngalutho abantu abantsundu. Izolo abalimi bangene ngendluzula emagcekeni yenkantolo ngesikhathi kuvele abasolwa ababili ecaleni lokubulala umlisa oneminyaka engama-20 nomuvo obeyisikhulu seplazi uBrandon Hona. Abantu abamhlophe ababonisa ukuthi bawuthatha njengohulumeni wabo, uhulumeni waseSouth Africa, engathi bafuna ukuba nezwe labo, babe nohulumeni wabo. Lokho kuchazwa ngokuthi ngendlela benze ngayo izolo bedestroya iproperty kahulumeni, okusho ukuthi nje abawuthathi serious uhulumeni wethu. Ngakho ngeke sikwazi ukuthi sihlalisane nabantu abakanjalo. Makubahlula belungu ukuhlala eSouth Africa bahambe ngoba kudala besicindezele. Izakhamuzi zona zinemibono engafani. What happened yesterday shocked every one of us and the country as a whole, because it was the first time this thing happened where police can take action to the people who are busy breaking the law. They did mess up the state vehicle, which is wrong. Ukhona umuntu oseboshiwe ngalesi sehlakalo. No one is supposed to do what has happened in Senekal. We condemn that in the possible terms that it deserves. That's what we are saying. So we don't agree, and the police are in the investigation to ensure that the perpetrators are brought to book. Abasolwa ecaleni lokubulala bazovela enkantolo ngolwesihlanu oluzayo.